Usale enkundleni umculi kaMaskandi kugasela amaphoyisa ophiko oluphenya amacala obucayi i-NIU emthonjaneni ngokuthola kwephephandaba iLanga usijule iqhawela komenziwa biyela ubulawe nomfowabo umnumzane Sihle kwaJoe biyela nabangani babo kungumnumzane ebizwa kwakhe Sithole nomnumzane Lindani Incanana. Kuthiwa laba ke bafa esigamekweni sokudubulana phakathi kwabo ne-NIU entibane eLodge phakathi kwaSondini emthonjaneni ngomgqibelo entathakusa. Iqhawe la komenziwa lidabuke elumbe emthonjaneni belisanda kufika emculeni kanti kunabaculi abazwakalise ukukhathazeka ezigudleni zokuxhumana ngokufa kwalo. Iphephandaba likhulume nomculi noma ke noQuality Bela oyilungu lomndeni weqhawe ukuzwa ke ngezinsolo ezibhekise kubafe. Uthe ke azikho ke izigameko azaziyo namacala obekuphenywa ngawo amulungu omndeni wakhe. Uthi ke kunamasonto amabili iqhawela komenziwa livakashele emakhaya bekulindele ukuba libuyele eGoli kusasa ngoLwesibili. Belikhuluma ke naye noma ke besikhuluma naye ubaba omncane ulamana ke noyise ongitshela ukuthi ke uyabuya eGoli ngokusho wakhe ngoLwesibili. Kusho ke uQuality kusolo ukuthi ke noma ke kusolo ukuthi uma kamaphoyisa efika endlini ebebekuyona ethi ke mabavule kumnyango bona ke badubula ke qala namaphoyisa aphendula ke ngenganono. Okhuluma amaphoyisa oZintalo uLieutenant Colonel Robert Netshitunda uthe ke abasola abafi but noma ke bese kunesikhathi eside befunwa ngamacala okubulala. Abasola ke bebecashile kule ndawo yokulala ngesikhathi amaphoyisa esemnyango ememezela ukuthi bavule noma ke amemezela bavule ngenhlamvu ke bengaphakathi amaphoyisa adubule ke noma ke adubule ezivikela kwasala kabani endaweni esigameko. Kuvulwe ke icala lokuzama ukubulala obekwenziwe emaphoyiseni ngalikho ke iphoyisa elimalile esigamekweni kusho ke uNetshitunda. Lolu phiko lwamaphoyisa lukhishwa ke uma kuthongwa ukuthi isigebengu esizehlule ke ezenza amacala abucayi ke okubulala abantu.